Sithandwa sami, angisakuboni kula malanga. Usifihlaphi? Hey baby, sinohleke ngiyazifihla. Uyazi nawe ngihlezi ngimatasatasa lapha endlini. Umama uyangithuma, yabo kuningi. Eish, enye into ne baby ukuthi like umama uyathetha uma ngabe ngibuye ebusuku njalo lapha ekhaya. Kodwa ngasho kuwena ukuthi ngaza noma emini akuphoqelekanga ukuthi ufike ebusuku. Ngaza nje sizoyipholela mina nawe wena sithandwa. Alright, sithandwa sami. Uma ngabe usho njalo-ke, hhayi ngizomikha sure ukuthi-ke na ngiyasakha isikhathi sokuthi ngize emini sizozihlalela nje. Oh, hayi khuleka baby, yazi ukuthi naye ukuthi khona umuntu bengimfanisa laphaya. And yazi sisi wami, yazi kumele ngihambe ngizobe ngikubona. Ya, ngizobe ngibe sokhuluma efonini. Lokuningi ndikulindile lapha. Hey mngane asikisi mani, uyazi nawe lapha endlini olady engithuma, hey esethu le esethu le so. Olady lakho selikuletha le nale nale nale. Siselapho uboniwe phela. Uboniwe. Angithi uthi usingile ihlanganisile uNkulunkulu nto wangitshela ukuthi usingile phela. Yenzela ukuba ungahlali usingile sijole siyajola thina. Okay. Into okubonile manje umuntu angazi ukuthi ukubonile sihamba kuphi mara ukuthi usibone sihamba soyidwini umntwana yami umazela uhlala ngale eLast Gate. Okay, so lo muntu Ah, lo muntu ukuthi wena nje ucela ukuba ndicele inamba yakho. So wena into ozoyenza give number mina ngiyamnikeza umaze manje angathi awujabulanga nje mngani. Hayi, ngijabulile mngani wami ukuthi yabo nginovalo kancane. Hayi, khululeka, khululeka uManzethi. Ngiyothanda umntwana. Hayi khululeka, yazi ukuthini? Ah, ngizomnika inamba yami. Yeah. Anytime umbona uzomnika inamba yami. Kodwa uthi ngikuphushe uyaphila. Yeah, ngale marobot. Sleepless Beats. Hayi dadewethu, awungitshele kahle yini kahle hle into oyenzayo? Into engiyenzayo ukhuluma manje sisi. Le nto yakho yokuthi ujole nabantu besilisa nabantu besifazane iyanginyanyisa nje mina. Oh kanti usho lokho. Hayi kahle busisi. Yazi ukuthi la bantu bangijabulisa bonke kanjani. Intombazane iyangijabulisa, umfana uyangijabulisa. I mean like nje yabo konke ku-right. Yini Hayi inkinga bo, yakho? kusukela nini wena ujola nabantu besifazane? Uchaza ukuthi mase kusukela nini sengijwayele abantu besifazane. Hayi sisi wami angimele kancane. Hayi bo. Ngiyayihlola. Hayi sisi wami, ngiyabona-ke le imihlolo okhuluma ngayo eyakho nje wedwa nje futhi. Hayi. Thatha esethu. Hey. Ngithuka ukuthi ngibahlanze ngiyabahlola. And vele Juma ayabhora yo. Why kanti bangazenza abafana? Hey, what? Bamba amagama akho xa uthetha nge-lesbian, yes? Manje Hey! Hey! Ungandilingi, ungandilingi. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni ngawe? Hayi, mina ngingxoxa. Leya nto, ukhulisa suba nengxaki. Awusho wesisi usunaye yini umuntu? Cha lutho ma nginaye. Phela kumele umlethe umkhwenyana kuze ngimazi. Hayi. Khuleka ma ngizothi uma ngabe senginaye ngizomletha. Angithi uyazi mntanami ukuthi akumele ufihlele lutho njengomzali wakho. Kumele ungazise ukuthi nangumuntu or mhlampe ungazisi noma ungamlethanga ungazise yena. Yebo ma ngiyakuzwa kodwa-ke ngikhuluma iqiniso akekho umuntu enginaye. Usho ukuthi awunamuntu. Yini inkinga yakho wena uyazi ukuthi anginaye umuntu? Hayi bo phela ungakwati ngiyabuza. Kanti unaye yini umuntu nangu usisi wakho ngathi kunento ayaziyo ngakho. Cha lutho ma ukuthi nje naye uyathanda ukungena iy'ndaba ezingamfuni. Ukhuluma nami usefakaza akekho umuntu-ke kodwa. Kodwa ngithi udadewenu phela shuthi uyazi yena yikho efakaza nje ngoba shuthi uyazi ukuthi ukhona umuntu. Ungafihli mntanami ukhulume noma yini nami. Ukhulume noma yini. Hayi ngiyathembisa mama sekhona-ke kodwa ngizokwazisa okanye ngizomletha-ke la ekhaya nizomazi. Angithi angifuni ukuthi sifihlelane wenza kahle impela lapho umlethe umuntu la ekhaya ukuze ngimazi. Ngingaboni ngesisu usumithi la estradini. Ngingazi ukuthi umijiswe ubani. Angithi uyayibona loo nto leyo. Ngiyayibona ma and ngiyathembisa. Uzomletha uyangithembisa. Eyi mama ngizomletha. Umletheke la ekhaya umlethe umuntu. Ngoba ngikhuluma naye efonini kuzwakala ngathi awukho right. Yini lokwenzakalani vele? Alonyanyiswa ngumbali noluya ya ndiyabalibala mina nkatleko noluyanda nabathetha kakubi ngam. Abatshomi bakho bayawathetha ngathi bathi sitheni? Bathetha ngam ngabani kona? Bathi ama-lesbian nje warawara bayawanyanya bazenza nje amadoda. Yho ndicunuke ngalaa mini. Manje bona bahlangana phi nokuthi sazenza amadoda bahlangana phi? Babona abatshomi bakho ngathi bafuna ndibangenele bayandicika. Bafuna ndibangenele yazini. Babe bayeke ne sendibaswele ndizobaseta ne. Final wagcina ufikile. Eish, kunini ungishonisa le nale? It's not like bengishonisa le nale yabo njengoba bengishilo efonini ukuthi-ke naye mina ngihlezi ngimatasatasa endlini so but-ke khululeka sengifikile manje sengila. I hope ke namhla sizoba nesikhathi mina nawe. Ah, angithembisi cause isikhathi enginaso sincane ne njengoba bengishilo ukuthi ngibhizi kakhulu kodwa-ke Sokhuluma kahle ke muntu wami. Okay ke. Esethu. Ya, angifani labanye abantu laba lobaziyo uyabazi lapho. Ngiyakuthanda mfethu. Angidlali ngawe. Hayi nami ngiyakuthanda Zanele ni kanti-ke noTumelo-ke hayi usho okuhle kodwa ngawe. Ngiyazi intwana yami iyangazi mina. Hayibo. When it comes to phathana kahle a number 1 mfethu. Njengokuthi abese bantu nje abese badlala ngami. Hayi bosokwazi ngani ukuthi utheni ngawe? No, ukuthi vele ngiyazazi ukuthi mina nginjani yabo. Ngithembe-ke ukuthi nawe ngeke Ngiyathembisa ukuthi hhayi-ke nami-ke ngizokuthanda ngale ndlela ongithanda ngayo and angikunike leso sikhathi kodwa okwamanje njengoba bengishilo ne kumele ngiphindile ekhaya. Kanjalo nje? Ngokukhulu ukuphuthuma ya ngibhizi. Yazi like kuningi nje umama njengamanje I'm sure ungilindile so I think next time ngizozama ukuthi ngenze isikhathi esanele. Have a lovely time. Hayi, intwana yami. Hayi ngiyayifuna. Ngiyakhumbula mama wami. Ngiyakhumbula mama wami. Ungitshela ngabodlala. Siyalani lokuhle besikutshela ngakho. Bensithini? Hey, Shami, asibashiye, sibanike ispace kancane. Ngiyaphila. Hayi vele angikubona mali. Khona inyana kade picture nyana man. Abangikomba abangani abawelayo. Eish. Like ngivele ngikunabela so. Yeah, like ngikubona kuma pictures ngavele ngakuthanda so. But Awaphi eish, ama-pictures? Hayi, abangani bakho bebangikhomba yabona. Abakutshelanga ngami. Bondixelela ntoni? Hmm? Bondixelela ntoni? Ngoba usithi mmu apha phambi kwam. Ukuthi eish. Mina Yewethu akwazi uthetha. Hayi. Sundimoshe ixesha mfondini. Hamba uzondinika iihempe ezibomvu apha phambi kwam kwathetha ugqibe. Hayi, it's like ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Andiphelelanga kuwe bhuti weehempe ezibomvu. Ndijonge emehlweni xa uthetha nam thetha. Zihamba kanjani izinto zakho phakathi kwami nomkhwenyana? Hayi mama, sihamba kahle. Sihamba kahle kakhulu. Ukathi uza nini uzolobona? Awuzoza ma, awuzoza yazi ungangijahi. Uzoza. Phela uma ngabe kukhona mhlawumbe ofuna ukuthi ukhulume nami, ungakhuluma nami. Mina ungangifihleli lutho mina, ngithi nguma wakho. Singazifihlelani lutho mina nawe. Yebo ma, ngiyakuzwa. Nokuthi-ke futhi ungahlali othandweni mhlawumbe uma ngabe ubona ukuthi nekhonto engakuphethe kahle. Cha, ngizokwazisa mama, uyazi ukuthi ngitshela. Ungasabi-ke abantu mntanami, angithi uyalazi udaba. Ungasabi abantu. Ngizoyenza njalo. Ngoba phela kumele yena-ke eze la ekhaya ezoke ezolobola. Besikikize, sililililili. Sesikikize nje, sesikikize. Ah mama, ngiphathisa abahloli kodwa nje uzoza yazi ma, uzoza. Hhayi, kulungile-ke mntanami. Ungaqhubeka nokade ukwenza. Sengiyobona ngaye uma ngabe sefika mntanami. Hayi okay, siqhubeke ngokuthembela. Qhubeka usebenze mntanami. Sithembe ukuthi uyofika nje impela ezolobola. Siyayidinga iy'nkomo la ekhaya, siyayifuna. Ezingitshelile ngithambile to be honest. Mina ngikubone kama Ima. Mna ndisendithile uba ndiyakuthanda. Andikuthandi bhuti, uyazi ngoba unentshebo mdala, uzondimela ngeehempe ezibomvu. Ucima uzothama mna, sundimoshe ixesha. Hayi bhuti, bye bye. Baby. Ngitshela ukuthi nginemali manje ukhona. Bebeza. Yazi sisi wami, ungizile yazosicela namhlanje ntambama ukuthi ngiyomvakashela. Hayi hamba ngizokukhavela dadewethu. Oh, okay, uzongikhavela. Ish, okay, hayi ayikho inkinga. Ish, yazi inkinga nomazethi nginaye ngapha. Hayi kanti nawe ukhuzwa kangakhi? Kunini ngikukhuza ngale nto yakho yokuthola nabantu abayi-two? Kanti sisi wami ngasho nje ukuthi ngibathanda boyi-two la. Kanjani? Hayi nawe, hayi awunyanyisa nje mina hayi. Hayi sisi wami ngenawe-ke manje ihaba-ke manje seyini ngoba phela ngiyatshela ukuthi la bantu ngibathanda boyi-two and angikwazi ukuhlukana nabo because ngiyabathanda. Komele ukhethe-ke sisi, angeke phela udlale ngenhliziyo yomunye umntwana uzanele. Kahle kahle uthanda bani wena? Ngibathanda bonke. Hhayi ayikho leyo. Awunazo iy'nhliziyo eziyi-two wena. Angeke nawe-ke uma ngabe ukuthi uyehluleka-ke ngizobona ukuthi ngiyenza ngizoyenza ngendlela yami. Hhayi ngiyagive up mina izenzela ukwenza mina wasengikhuzile ayisuka. Khawutsho-ke Thoko, uhambe kanjani? Uthandile umfana or? Hayi kona kona kuhambekile. Hayi bobuhle, wawungasitsheli ukuthi kwenzakaleni. Yo, subhora. Fanele uchaze phela uba unjani umfana. Hayi umfana o-right, ngimthandile. Simane sekusengichaza. Awu, yabona Chomi, sikuthandela le nto. Ube nama-vibe ke nawe. Yebo Chomi. Ngicabanga ukuthi singabobani thina sizokulethela umfana o-down. So awuthiwa-ke uya nini kwabo? Bese sifike nini? Bese sifike. Angithi phela yabo phela ish. Fanele wena nomfana ayokubonisa kwabo. Kunjalo nje uthanda indaba. Hayi buhle, hayi nawe. Sewuqalile. Katlego. Usuzondibhora. Mara besifuna ukuthi uhave fun nawe ufane nathi. Yazi. Yo, Phela uhlezi umudi njalo. Baby. Ngiyabonga sithandwa sami ngokufika la ekhaya. Bengacabangi ukuthi uyaze ufike phela la ekhaya wena. Akuthi sithandwa sami isiphi nje isizathu ebesingangenza ukuthi ngingafiki? Awu, sothini ngoba phela wena uhlezi umatasa kula malanga. Hhayi-ke khululeka-ke baby ngoba angibona nje ngifikile and futhi-ke ngifike wonke-ke. Ngiyakuthanda Sicelo. So angeke ngize ngilawule ukuthi ekhaya ngimatasatasa yabo. So into yami nawe nje uyayazi nawe. Awu, ngiyabonga phela. Awu, kusho phela ukuthi kumatasa kwakho ngeke kuphazamise uthando lolu lethu phela. Not at all sithandwa sami. Kuyasho phela ukuthi yimi ngedwa la kuwe. Yeah baby. Uwedwa la vele. Ngiyakuthanda ezwa. Ngiyakuthanda. Hayi bo mnganami ngiyaphuma. Hawu, ufike kakabi sendiphuma yazi ndiya kuMazetha. Ya, ndiyobona intwana yam uMazetha. Sizosoze sesihambisana, sesibona umuntu wakho phela. Ah, khona intwana yam. Hawu, ntwana yam, ntwana. Hayi, right mfethu wona kanti. Ah, woza nomuntu wami, baby. Hayi, ngihlangane naye uma ndiphuma lo muntu wakho le kucacile ukuthi iyasenza. Hayi-ke ntwana, wena bowuyaphi ntwana? Sewungibuza ukuthi bengiyaphi kodwa ndifonele nguwe ukuthi masihlangane. Sewuphaphi, sewuyangiphaphela ngapha. Mamela-ke ntwana, uzangisiza ngento eyi-one mani. Nasowujika uzawujika edwaleni. Ngizohamba nobheka. Hayi, kunankinga masendijika kodwa kwangoku sizawube sihlaleni sobathathu. Ukhumbula umngani wami, ngangiyamkhumbula phela. Asambe lapha ekhaya-ke songena ngikhona. Awusho kanje. Hayi, akunamuntu oyi-one. Akunamuntu oyi-one ekhaya. Ngoba avule lapha ekhaya. Ngoba Amen. Manje wena usabamba ifoni manje ndikufonela izolo. Yeah, bengibhizi. Phezulu. Manje buhle uma umuntu ebhizi akakhona ukubamba ifoni athi baby ngisebhizi-ke at least. Kaloku bengifuna uyibamba uma kamanje cabanga. Abuzi, ntoni sihle usiyi whatever usiyena. Hayi bo, uyamazi. Mbuzi, uyamazi usiyi ukuthi ubani. Sakucathela usiyi Umuntu ufana kanje. Nalihamba into eningizisele yona. So imani mani isikhathi sonke beningamazi ukuthi umuntu ukuthi udlula nami Buhle ubatshela-ke labantu Angiyazelanga baxela indaba zami. Abona ke ngoku angithatha ngiyanzeleka baxela indaba bakuzisela abafana nje bakuzisela abafana ke ngoku. So kutheni ke ngoku siya? Yena ngisuka apha. Iyangixabanisa. Masiyeke wethu. Ah, uyathanda ukuthi into mayiyeke wena usiya ngubani? Ngathi ngiyakuthanda phela. Ngiyakuthanda nami Mazethu. Hayi ngiyakuzwa sithando sami. Ngithanda mama. Cause angifuni umuntu ozodlala ngami. Yeah, hayi. Ngiyakubuza nje baby. Mama ndiyahamba ndizivile iintlungu zobomi. Mama ndiyahamba, ndizivile imbandezelo. Mama ndiyahamba, ndizivile iintlungu zobomi. Mama wam ndiyahamba, ndizivile imbandezelo. Uthi umbhali akho ngangidubulingethi ashona amaqopho. Wesiphokuhle. Ma. Into esengiyibapha estradini ngibona esethu ubhizi uqabulana nenye intombazane. Hayi bo ma, kanjani manje? Ukubonile yena? Akangibonanga. Hayi bo. Ubuyazi wena loo nto leyo? Cha ma, bengayazi. Hayi angimazi mina indaba yalo mntwana lona, angiyazi. Yo, waze wanginyanyisa lo mntwana lona. Uyakhumbula mama usibuza? Eh, Uthi unaye nganibuza. yini? Eh, nganibuza. Yo. Angithi wathi akanaye yena umuntu. Mhlambe mama uyasaba ukusho ukuthi unomuntu, akazi ukuthi usaba. Angithi ngakutshela ngasho naku ngathi umuntu umlethe kimi ukuze ngimbone umuntu. Yebo ma, kodwa ayi angazi, sesizozwa ngaye ukuthi wenza. Hayi, yazini le ngane. Hayi, yazi. Sanibonani, sanibonani ini wena? Angithi ngikubuya apha estradini ubhizi uqabulana nentombazane. Ubani nento uqabulana nayo laphaya? Mama, ukhuluma ngani mama? Ngikubonile. Ungaphiki sisi. Ngikubonile. Umama usungibonile. Hayi bo. Futhi ubona isipoki. Ngikubonile apha estradini wena ubhizi uqabulana nentombazane laphana. Ngakubuza wena wathi wena umuntu awunaye. Ngakubuza. Wawuhlela embhedeni wathi umuntu awunaye wena. Cha sisi. Angizwi mina lento enikhuluma ngayo ma. Umama ungibonile. Futhi ubona isipoki ke mama. Ngikubonile estradini uqabulana nentombazane. Ubani into uqabulana nayo lapha estradini? Mazethu. Angithi wena ngakubuza wathi wena unamuntu wena. Useyaqhamuka phela amazethu loyo. Uthandana nentombazane wena. Eh mama, bengizomletha mase like kodwa bengifuna isikhathi esi-right engizomletha ngaso. Isona kuyisiphi esi-right? Ukungitshela-ke noma ungamlethanga-ke, ukungitshela ukuthi usunaye umuntu. Wena wathi umuntu awunaye, uhleli embhedeni. Uyakhumbula? Uyangixolisa. Lokhu abantwana lokhu ngihamba nabo lokwa. Bakhwele bazehlela abantwana kimi. Ngimile lapha nokufa. Umuntu ungaka bayehlela bakhwela batehlela. Wena bakhwele, hey kwaphela uzethemba abantwana bakhwela bazehlela benewuzi. Bathi kwenze njani? Yeka. Angithi ngizama uzenza. Ukuncenga lapha. Hayi mina hayi mina ngangivuma hayi wena. Hayi ngizobathola, hayi ngizobathola khona. Yena lo muntu wakutheni? Hayi bayeke ngisotha hayi. Khethile. Kwenzakalani? Kukhona into engifihlela yona. Ah, nakukhona isisithando sami ukuthi nje ngiziphathele ikhanda yabo. Hayi, azona ngisuke ngingakuqondi phela, ngisuke ngingakuqondi kulamalanga. Wena nje masihamba la estradini uyabhekabheka, ngazi ukhona ungifihlela khona, ufuna ukungitshela khona na baby. Wesicela ungitshele kahle. Uchaza ukuthini ngalento oyisho nje manje? Chaza ukuthi phela wena baby masihamba lana. Azi nami nginokuzibuza. Konke kulungile. Yazi ukuthini? Akunaso isikhathi salo mbhedo ongitshela. Ngithi ngivele nje ngihambe ngishiye ngoba nje uyangidinga. Awu wena sithandwa, kona phela singayilungisa le nto wena. Sicela, cela ungiyeke. Kanti yini? Cela ungiyeke ngihambe. Right. Ngishaphi mina ngikuphathele? Kusekhona into ofuna ungitshela yona futhi? So vele unothatha? No, hayi. Yazi. Mama. Ngicela usukume. Wenzani manje? Mamela wena. Uyazi Jason, lalela ngicela umama. Uyazi anginayo onyaka ngicela ukusake uyabona and then just ukusithembisa ukuthi mina nawe uyabona. Masethi ayikacela, ngicela usukume. Kanti why wenza kanje? Bathini abantu lawo bukisa ngami nyalo wena? Ngiyaxolisa. Yazi uthini? Kunento engifuna ukukutshela yona and angazi ukuthi ngizoyisho kanjani but kwamele ngikutshele. Into kanjani leyo? Hamba nami. Masethi ngiyaxolisa. Sani, ukudlaliwe. Ngiyaxolisa ukuthi ngikwenze isilima. Silima. Yeah, like okay, Masethi I'm pregnant. Yini? Pregnant. Masethi azange ngize ngikutshele lonke iqiniso. Pregnant mina? For bani waphila ngathi ukuthandana nami? Azange ngize ngikutshele lonke iqiniso Masethi. Solani? Before ngihlangane nawe like ngine boyfriend engijola naye ngacamba manga kuwe ngathi ngithandana naye. Masethi ngiyaxolisa. Uyaphila la? Ngiyaxolisa. Uyaphila la nhloko la? Angikuva kahle hle uthi kwathi njani? Udlala ngami wena. Lento le ngiyenzisa ukuthi umngani wami bengingafuni ukuluza umngani wami cause ngiyamazi umngani wami ukuthi akazwani nabantu abathandana nabafana so bengithi Udlala ngami wena ne? Udlala ngami wena. Ngiyaxolisa bengingayona inhloso yami ukuthi Sonke lesikhathi singaka ubukisa ngami, bangibukisa hayibo ngifuna ungangitsheli. Masisi ngiyaxolisa angazi nami ukuthi bekumele ngenze njani. Wenze njani wenze njani? Kahle hle ngimi isilima lana ne? Masisi ngiyaxolisa. Hamba akukho ngifuna ukukhuluma nawe hamba. Okuhambe mina. Hambe mina uyahamba. Hamba. Awusho esethu kwenzakalani kulabantu abayi-two cause sengize nga-accepta phela. Hayi sisi wami, ngimoshile. Hayibo wenzeni? Mphilo. Bengiye eklinikhi izolo ngihamba noSicelo. Kliniki? Uyenzani ekliniki? Bengithi ngiyopreventa. So uma ngifika laphayana ngathola ukuthi ngi-pregnant already. Hayibo esethu, pregnant. Yo! Yini kwangena mina nathula kwenzakalani? Khona isimali ukuthi nje siyayixoxela nje. Hayi wena sengikhathele amangakho. Mama lo umithi. Ini? Umithi? Umithe kanjani? Khuluma. Hawu. Umithe kanjani? Angithi wena mthandana nentombazane wena. Umithe kanjani? Ma angizange ngize ngibe nalo iqiniso. Bengithandana nontombazane phinde ngithandane. Yini lo lenzayo wena? Yini lo yenzayo? Angikaze ngizwe ngithinte abantu abadala dudeni, angikaze ngizwe lo yenzayo. Wakakubona phela kumhobholo wani wena? Owani umhobholo? Kahle ufebe nje lobo benza ufebe nje. Ufebe nje lobo. Uyabhanka wena uyamixamisa wena kahle kahle nomqobholo. Umqobholo. Kanti yini ngawe wena? Kanti yini ngempela? Yini? Mama ngiyaxolisa. Owani umhobholo? Owani umhobholo? Owani umhobholo? Yiko ungamlethanga umuntu la ekhaya ukuthi ungitshele nangu ukuthi nangu umuntu oletha ukuthi naye. Uqabula nonke nesitradini. Ngabhulala nabafana. Owani umhobholo? Mama kube iphutha. Iliphi iphutha olenzile? Iliphi? Iliphi? Okwani ungihlaza ngempela? Okwani ungihlaza? Uyangihlaza komakhelwane, uyangihlaza. Ngiyaxolisa ma kube iphutha. Ngiyacela. Lalela-ke ntombi, uzongiphumela uhambe uye lapha ngaphandle. Ubuye usuzazi ukuthi uthandana namuphi umuntu. Ngifuna uthandana nomuntu oyedwa. Uzomenze njani lo muntu lo othandana naye njengamanje? Uthandana nentombazane, uthandana nendoda. Mama ngiyacela. Kube iphutha. Ngifuna ukuthi ubuye la ekhaya usuzazi. Mama ngiyaxolisa.